Uhulumeni usubekile umthetho ukuthi amasonto engavula kuleli phasika kodwa kube khona abantu abawu250 eholo bagqoke nezifonyo ngaphandle bebe u500 kuphela. Uhulumeni uzama ukunqanda ukubhebhetheka kwehlanja lesithathu lolubhubhane iCovid-19 ngaleli sonto lephasika. Sicela ukuthi inkonzo zalonyaka zingafani neminyaka. Kuzovunyelwa abantu abama250 ngaphakathi. Kodwa kufuneka baqaqane iqanti nohafu. Kufuneka bagqoke ifonyo. Basule izandla ngesanitizer noma bazigeze. Kwakuwukuthi uqonde ukuthi uzoyolala esontweni ngaleli phasika, lokho ngeke kwenzeke ngoba uhulumeni uthi lokho qobo kwako okuzodala ukubhebhetheka kwaleli gciwane iCovid-19. Sicela ukuthi kulonyaka abantu basontele baye enkonzweni labehlala beya khona. Laba abomela uphuzo oludakayo kuzomela babuthenge manje ngoba ngempela sonto ngeke bekwazi ukubuthenga behambe nalo ngaphandle noma bephuzele khona endaweni zokucima ukoma. Ayubuze uthengisa utshwala ozobuthenga uhambe nabo. Kuzogcina namhlanje ukuthengiswa ubuthathu uhambe nabo. Koze kuphinde kuvulwe ngoLwesibili. Ubhubhane iCovid-19 selishintshile impilo njengoba siyazi kanye nephasika alisoze laphinde lafana. Ngingusamkela Maseko ezindabeni zeSABC ngibika ngiseGoli.